Nomuntu nje owafika namayunifomu ongazi ukuthi abavumeli kanje iy'ngane zethu ziswenke ey'koleni. Eyami ngabe iyabanyisa bababona kahle ukuthi ingane yaMathenji le. Angazi amayunifomu ani nje lawa abagqokisa iy'ngane zethu engathi ay'nayo abalayo. Hhayi akuyona le, akuyona le, akuyona le, akuyona le. Oh, okay. Hayi bo wethenjiwe. Anikahle kahle kwenzakalani manje? Wathi kwenzakalani ngempela cela ungichazele. NgoNovember uyikhokhanga irent. Wathi uzokhokha ngoDisemba mawubonus. Disemba futhi awukhokhanga. Wathi uzokhokha ngoJanuwari. UJanuwari manje uyangibalekela uyikhokhile irent. Ngizokwenza njani? Lalela-ke qoqa imithwalo yakho lapho. Uphume endlini yami. Ufake umuntu ozongikhokhela. Hawu mina kanti umhlaka Disemba namhlanje. wonke. Uswekile ney'ngane zakho. Hey waze washesha noJanuwari ukuphela. Nidla kamnandi mina isilima manje. Cela ungiphumele bandla. Impahla zakho sihlale emnyango. Khipha yonke into engeyakho lapho. Ngiyafika manje uzofaka umuntu. Ngikhathele wena. Hallo mzala. Ngiyethemba ni-right mzala, yazi bengikukhumbule nje. Ngithi ngi-check-e nokuthi banjani abantwana ne-weekend ihambe kanjani. Ngiyathemba ukuthi ni-right, konke ku-right nje. Ngiyanikhumbula mzala, ngicela uhlale ukwazi lokho ukuthi mina nawe siyigazi. Bese-ke enye into ebengithi angiyisho ukuthi uyakhumbula ukhuluma noMakambo ukuthi nidinga umuntu westokfela, nishoda ngomuntu westokfela. Ngicela-ke ukusho ukuthi hhayi, I can solve your problem. Sengi-available, ngingangena kwistokfela senu somholiswano mzala. Ngicela koda kuqale mina. Ngicela ungikhulumele nabantu enidlala nabo istokfela ukuthi sengi-ready ngingangena ukuze nihlangane kahle nibe u-12. Kodwa ngicela kuqale kuholwe mina. Imali nibe seniyifakile bandla nonke kusasa ekuseni by 9 AM kube ukuthi imali isingenile. Ngiyacela-ke mzala, ngizokusendela manje isithombe sekhadi lami laka-Capitec. Ngicela ukuthi bandla mzala ungangenzeli phansi. Ungangenzeli phansi ngoba njengoba ngingena kule stokfela ngenzela ukuthi ngisize nina ngoba nanisho ukuthi niwu-11 nifuna ukuba u-12. Ngicela bandla ubachazele ukuthi kuzoqala mina-ke kodwa ukuthi ngihole imali bayifake ngizosenda manje ikhadi lami. Mzala ningadlali-ke ngami, ningangenzi isilima, ningangenzeli phansi. Kusasa by 9 AM ngicela imali ibe isingenile. Okay-ke mzala-ke ngiyabonga.